MaDlamini. Nawe mamathi. Niyenzelani into ebuhlungu kanje? Nibona ukuthi yinhle lento eniyenzayo lapha ekhaya. Ngilethe unkosikazi emzini kababa. Nina nimhlukumeze. Ngikhuluma nje umkho wami ukhambule uthi akasezombuyisa ngenxa yenu niyamhlukumeza. Niyenzelani le? Baba, kuhlukumeza igama elibuhlungu kanje? Hayi ngeke. Kazi wena-ke manje okuhlukumezayo. Hayi bo. Hayi impela baba uyaphazama. Thina hayi uyaphazama ngempela baba. Oho. Nifuna ukungitshela ukuthi ukhambule usele kweyimithi. Yi? Hayi ngempela baba. Usenga kweyimithiwe le khambule wakho. Hayi bo. Hawu simthanda kabi thina umakoti wethu omusha. Yabo? Uma ngike ngezwa ukuthi njengoba engekho umakhambile la kungenxa yenu. Mpo, imithwadlana yonke izoba sobhokweni angidingi lekhaya ngizomxosha uma ngike ngayithola. Hayi bo, kuzomele sifike kuqala thina kule ngane ngoba ngathi ngidaba ikhiqiza zonke kubaba. Seyingamane yilimi zetsheni. Ngeke phela siphathwe le ngane. Le ngane le kumele ihambe la ekhaya. Ngeke kodwa uzoshaya ubaba. Uzoshaya ubaba. Hayi bo, uzoshaya lo. Usekuphi? Makhambule. Yebo. Ave ngijabulile ukuthi ubuyile. Hey. Iy'mpahla zakho ngithumele abafana la emnyango bathi abazilethela egumbini lakho. Namhlanje uzolala la egumbini nami egumbini lakho. Hayi baba, ngi-right ngoba ngilale edaningi. No, empeleni ngampela kwaba yiphutha ukuthi ulale e-dining room kwasekuqaleni. Kwakungafanele. Uyolala nama-TV e-dining room uwunkosikazi wami. Phela wena unkosikazi wami ngeke kulunge. Kodwa baba wathi kubazali bami uzongilinda. Ya, kunjalo. Kodwa ke phela unkosikazi wami. Ayikho enye indlela. Kumele sibe ndawonye. Hayi bo mfazi. Iy'nsele ziyalishaya phela. Hayi, kodwa usufuna ukuyingane na? Hayi bengane mfazi. Nathi sadlula laphaya. Akodwa oqala kwenzeka le nto, nathi sadlula siyayazi le nto. Sibiza abafana. Senze njani ngempela? Sibiza nabafana. Muhle! Msikizi! Eyi obumusha usilima njengoyise. Ngabona ma. Ah, olethu. Hayibo, asiphuthumeni bafana ngale. Kuyonakala ngale. Phuthumani niyakugoloza uyihlwedlwengula ngale. Namhlanje asinaso isidlo sasekuseni. Baba, isidlo sasekuseni usabelela khona eludlile. Awu mama. Uselapho namanje. Bengithi sidlulile yazi. Engabe uthi udlulile. Angisoze ngadlula mina ingane yami ingekho. Mama. UShabalala walobola ngenqaba yenkomo. Uma ukuthi sasizothatha uSithabile simgcine lapha ekhaya, sasingamgcina kanjani umfazi womuntu? Thanda nokuba somathandweni mdali ngicela uxolo bengingazona iy'nhloso zami. Phela othandweni silawulwa imizwa sihlanganise nenkanuko okuphuma imiphefumulo kusala iduvu phansi. Ezobhubha induku. Yabo nje namanje. Kanjani futhi? Uzobona izo we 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 we. Engabe kuzokwakhiwa. Hayi, wemafa. Yeza. Kwenzakalani? Ayivuki. Ey tata. Umuntu akavuki phela. Kwenzakalani la? Eh nje brother fethu. Eh nami ngitshela ukuthi uyavuka uyavuka lo muntu ey what the fuck ola akavuki. Hey bamqedile. Uthini? Bamqedile. Eh wamthembisa lo baba mfethu wathi uzoyilinda lengane. Kwenze njani? Dlala, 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 dlala. Wadla bafu. Uright kodwa sisi. Ya ngi-right. Wena? Hayi, right la. Ngifike kanjani la? Ufike kanjani? Awazi ufike kanjani? Anifike waquleka nje la sisi. Kahle wena, kahle mfethu uphoxa mfethu. Awudlali amaphepha. Izifiso zami ziphelele endodeni. Awu mkho wami, ngixolisa kakhulu ukufonela ebusuku kangaka. Hayi, ayikho inkinga phela mkhonyana. Mina nawe sesiwumndeni manje sesaganiselana. Usungafona noma kuyinini makukhona ufuna sixoxe. Hayi, ngiyajabula hey khombisa khona ukuthi uyindoda. Usalikhumbula nesiko uyalazi. Hawu phela mayingavela ifikele nje ngala mkhwenyana. Ngafanele sivele simxoshe. Ngisacabanga nje nami ukuthi ngizomcela lapho noma nje amavikana ambalwa athi kuzohlala ngalapha ekhaya. Hayi mkho wami uthini manje? Kanti akekho ngalapho. Ha? Phela ule hambe ekseni lana wahamba ulokho ehamba ekseni intatha kusa akazabuye ngalana. Hey, uthini mina? Uyahlanya yini? Uyahlanya? Emagameni amabili amathathu eleyimbongi neyimbongikazi. Awuzukhulele lezi zinto mntanami. Zishawa umoya. Ngibonga umdala owangibumba wangidala esiswini sikamama owangizala iy'nyanga eziyisishiyagalombili. Ngibonga ukuzala ngingenamafa namhlanje izandla zami ngiphenduka ikusasa lami. Mama. Ngivuke nephupho elingelihle neze. And izolo ngeke ngathinta uShabalala, wangikhulumela indavundavu yendaba, into engayiqondi. Manje ngithi ngiyazama ukuthola ukuthi bekuyini. Eyi, angizwa mama. Baba, bebethini iphupho ngosithabile, bebethini uShabalala? Ah, uShabalala ungitshele ukuthi uSithabile ulungile angahlala ngala. Kodwa futhi uSithabile uyasola ukuthi uthukile. Usithabile khona ukuthi angizwanga nje kahle leya nto. Nkosikazi. Kodwa Khambula, noma usuboniswa ngamaphupho, ayikho iminyakazo owenzayo. Kuthuli nje kuthe tu. Yazi mama, leli iphupho uSithabile bengathi ithi uhamba endaweni emnyama, usehlane, akukho lutho laphana. Kodwa manje inkinga yethu besithi masithi siyafika kuyena, sithi siyamsiza, kube ngathi asifinyeleli kuyena, sithi siyamthinta, kube ngathi akufinyeleleki kuyena. Leli iphupho angilazi iqonda ukuthini, nkosikazi. Khambula, engikubonayo mina uSithabile akekho right la khona. Mina ngiyahamba manje, ngiya lapha kaShabalala. Hayibo. Ngeke ngize ngimele. Uyokwenzani kwaShabalala manje? Ngifuna umntanami mina. Ngeke ngimele. Nkosikazi, yima-ke phela, yima ngidumisa imoto, yima. Yima mama, yima bo. Awu bakithi. Yima mama ngini. Mama ngifuna ukwadumisa imoto, yima. Awu bakithi. We mama, mama, yima ongcono ngodwa. Mfethu, idlala igame. Mfethu ngeke ngisambili naye nje mfethu, isikhathi sambili mfethu, ngeke mfethu. Isikhathi baba. Bafethu elikangaka bafethu, ngathi siwine ipakwe yethu. Ayibo bafethu, senikhohliwe nonto wami. Sinetoho phela, sithola itoho kusasa kuyavuka. Off kanjani magenge? Itoho. Baba, sambena sambena. Wala wala elokhu. Vesta. Wala. Nayingubo engakula ndlini. Ah, mfethu. Iyona yodwa le. Indaba. Lutho. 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 Awusho Sithabile. Indaba wena ubaleke weza la. Awangaya ke. Ngeke futhi. Baba udayise ngami. Hayibo. Ubaba omdala. Ngingazi nothando. Ngiyazi futhi uzongilanda mangiya khona. Vesta, cela ungangi. Sithabile. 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 Oh. Kwazoba intokozo sivakashelwa abasemzini namhlanje. Hawu. Hey, kuzoba mnandi. Hayi. Nathi sibonga nje ukwemukelwa kuleli khaya. Empeleni asivakashile. Umuntu esizomfuna la uSithabile. Hayi. Indaba yamadoda. Hayi. Uyabonga mkhwe wami. Uyihlabe esikhonkosini. Madlamini. Nawe mamathi. Bengisecela nithi shelele ngale ekhishini. Nithi kuyosilungisela isidlo sasemini. Niphume nayo mkhwekazi. Ayonilekelela. Eyamadoda le. Cha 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 cha. Mama Shani. Azili ukuzodla thina la. Into engizoyodinga la, engiyidingayo la, umntanami kuphela. Ha mfazi. Wakhona wadilika nje kumnyeni wami. Sithabile. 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 Mama, umsindo. Oh, umsindo lapha. Sekuyindodakazi yakho yalahla amasiko. Sekuwena manje. Hayi cha niyathanda ukubukwa bo. Yalahla amasiko. Sanibona, sanibona. Yeah. Hey, ba. Hey, usithabile kuthiwa ubonakale ngale ngase New City. Ebheke edolobheni. Hawu, nkosikazi. Nkosikazi. Ngisizeni bo. Shabalala. Ngigibane imoto shabalala nami sumkami. Hawu kodwa mama. Maphuding. Maphuding. Hayibo, lethani amanzi. Nkosikazi, kunjani? Mphephetheni uzovuka. Awu. Shabalala. Vesta baba. Isisho yabolo. Soka amaphoyisa. Awungibameje ijampile baba ulokhu ubhizulele nawe ngiyakhona. Mfethu lalela. Mfethu ubuphuza mfethu. Hayibo usitha. Ibhontshile ntwana, ibhontshile. Hayibo mfethu usitha bo bona uyazi kusese kufanele ukuthi silale mfethu eh. Avele wasuka avele wahayiza lengane ngathi seyiyahlanya mfethu yaphuma ishaya ikhona straight yahamba straight. Baba lalela la. Ubani umuntu ozokholwa lonto? Uvela uphuma wahlanya wa uphi akekho. Hayibo mfethu. Yini sithini ngempela? Baba. Kufika abantu lapha bakashabalala. Bangena khalakatha endlini ekhaya. Nami ngabe ngiphuma ngiza la njengoba ungibona ngila. And abafana bakashabalala bangena door to door. Hayibo machidi abafethu. Bafethu mina lengane ngiyenza ngafakhona. Ivari leyo enani bafethu aniyazi ngeke ngize nginigoqa ngize ngize ngiyishaye lengane bafethu. Iphume yabaleka nje total. Bafu lalela lana. Uyabona ke umuntu ozokwazi lento le ithina soba. Yes. Yes. Akekho umuntu. So mebefika la ngijampela. Hayi kodwa bafethu phela bazoza kanjani la? Bafethu. Hayi bafethu. Ngibona. Bafethu ayibona ishaya ngempela lengane serious. Akumqinisa wena kuyazi ishaye dog. Mfethu, mayambela angizange ngize ngiyishaye lengane mfethu. Lengane ngathi iyahlanya mfethu. Ivele yasuka shaya ikhona mfethu. Emagameni amabili amathathu eleyimbongi neyimbongikazi ubuciko obuhlangene imbongi yamahlubi. Ngiyabonga. Ngibonga umdalo owangibumba wangidala esiswini sikamama owangithwala izinyanga eziyisishiyagalolunye. Impilo yomuntu ibuyela lapha aqale khona. Ngilahlekelwe yizo zonke izinto. Kungenxa yani? Eyemali, eyodumo, eyokusatshwa. Umfazi wami ushonile. Kade ngikhuza ngangamlalela. Indodakazi yami usithabile. Useyinkalweni lapho engamazi nokuthi ukuphi khona. Udwanga uzobe umnyameni. Mawuqala uthi uzilela umkakho umzilela kanjani? Umuntu obekukhuza sonke lesi sikhathi. Ngimbulela umkami. Ngimbulela umkami. Ngimbulele. Urenta nini mfethu ha? Mfethu. Seyigabhi indaba le. Hayi mfethu ngeke ngigabhi indaba lo muntu usebenza icrown lana. Lo muntu ungakumina ngiseyigabhi itora lengane skefu kantini. Wena mfethu. Thola mfethu shayisani kantini. Mina kutshela into eyodwa mfethu, yezwa mfethu. Yabona lo mfethu ushiya ngokumgqawa yena lo queen. Buka ngiyakutshela. Ah ngiyayibamba le mashi yakho Skhotheni. Thini lasibona. Lasibona sibambe lo muntu. Mfethu awukahle mfethu ziphi manje mfethu awukahle mfethu. Hayi Ntaliyane ndoda. Ndoda ziphi vele ngalokhu mfethu ha? Azini ndoda. Yabo lo mshini lo weyihlanu. Khihli khihli imali. Ukhulu lona mfethu uzosakhela inyoni lesitrad. Eh? Hayi ngigcwele esikhotheni wami. Azi kodwa mfethu ngomunye utime uke mfethu ishaye khona kwesinye isikhathi angivele ngingazi ukuthi kwenzakalani. Hawu Taliyane ndoda kuvula vale nje. Awu Alright kodwa. Awusho njalo sebengena bonke. Qoqa la katsa. Hey, asibona asibona asibona. Uphi mfethu queen? Uphi lo queen ndoda? Lo queen ebelele lana bafethu angisamboni bafethu. Hey, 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 hey. Ugcinelele esifubeni sakho nje lo queen. Eh angimazi ndoda ukuthi kwenzakaleni. Eish. Edoda. Ziphi manje mfethu? Hey baba, ungayibapha edalekayo basho. Ziphi manje mfethu? Ziphi manje? Ekuselo queen lo yabona ukuthi lo queen umashile manje ukubambe liyatoro nje. Hayi yona lasiboni belele. Mthendefu ziphi ngawe bafethu? Hayi bafethu asimashini asimashini seshanga. Akuseyo uyasebenza? Yebo ngiyasebenza. Malini? Hey wangindwazela ngikhuluma nawe na malini? Blocks 1.5 ithini wathule nje. Khuluma. I1000 bhuti, 1000. Awuyabiza man nawe hey. Eish, wos ngena. Kapho queen. Phuma khona. Phanta. Phuma kuyophanta. Suphanta wedwa manje. Eh? Yazi ukuthi kuraf kanjani la estradeni. Impilo yami irafu kabi nami ngiyakwazi ukuthi ngizenzele. Impilo yakho irafu. Nawe uyakwazi ukuthi uzenzele. Yabo ukuthi kubiza kanjani la. Siyahitha siyafitha masiteta sishaya ngokurepeat. Yize kulabo abathi badope usemkhona changes Mungangazi ngihlale etshela imnyama igama KZ Ibeat ngisayiphethe xosela ama-fake cats Umuthi ngiyakweleta usekwangide mkhona payback Khona after khona ngijokile njenganespaza Ngibhubhe semncane ngizokudla ngiqede ngiyakuhlanza Tholakala yonke indawo kule ndima ngiyazikhanda Awuhlonipha ngifanisa noshaka ngihlaza. Ngize kulaba bathi badope kanti badomu Ngidedela iphantshi uthola impama kubhanqe negqomu Usitile igama kade ngayiqala kule mpahla nina kangisoze nasiphathe thina ke siphethe le kaka ngikhila amakati amadala beqala ngenamba ngephansi ngeswapha. Wena fandahe namanqamu mabhebeza. Yabona leya moto le. Yabona la mabhebeza abadwadlayo lapha. Sona sipani sakhe leso. Sasa ngizohamba ngizovuka ngihambe ngiyobheka noma imisebenzi yami noma ukuklina noma yini. Nye nye nye. Azokhuluma ngokuklina wena ukunuka ngisho na kanje wena. Lokwena uthi uzosipana kanjani kanti? Kahleni bo. Ekwini ayisebenzi bomakhishini bomababanisa estradeni la. Sona sipana uzoshaya lesayana. Ngizoslow into engiyaziyo ukuthi angimile Kila ama-flows okwenza uhlale phansi ungifile Kuze khala usile athi gezethu ungabakhile Mina ngiphume ekasi bengikhila ibhari chitheka igazi ubuze nombani ukuthi. Ngesikili bavume bani. I just feel like Nas dropping these bars, feeling my vibe. Imini kaka kule mpahla mesikada ngenayo. Hayi, hayi ma eh, hayi siyalingwa ngempela sihlala. Yazi ngiyezwa ngempela nje sesinukela nezintuthu lana. We, funani-ke lo farm Julina lana? Wena-ke nje vele-ke uyaphi la? Uyaphi ngempela mina into engizoyenza kuwena zovele kucime ngempama. Ingakho kumele ahambe ngoba lezi nje ayizothengela ifresh. Qala ukumbona lo doti akahambe. Akahambe, akahambe. Hayibo, KZ laba basoze bafitha sihitha siyafitha masiqeda sishaya. Bese ngithi awusizi yazi. Ngiyaxolisa kakhulu ngixolela. Sesingahamba. No, singahambi yabo. Futhi manje khona ifro endlini. Yabo loo nto. So soshayela le emotweni. Okay. Ngikhokhela but yonke imali yakho, okay? Kade kulindile. Mse. Mnandi yazi. Sini kahle kahle kodwa wena isitori sakho. Isitori sami. Yeah, isitori sakho mina beautiful. Muhle, right? But nje. Wenzani? Eyi angina story mina ngicela imali yami. Okay. Same time tomorrow. Ngene emotweni athi kwakhula kube zingekho vese. Mabhebeza. Hayi ebaleni lapho. 1000. Jakiwe. Yawuzethi. 500 sike emotweni. Hayibo, jakiwe wena. Hayibo. 250 kubhonga. Hayibo kahle. Yawuzethi. Jele mnyama. Laba bagcina ngokusibisa mase siyabasitha ngoba ilima iqede ziya-editha. KZ laba basoze bafitha sihitha siyafitha masiqeda sishaya ngokurepeat. Yize kulaba bathi badophu semkhona chain dance. Mungangazi ngihlale etshela imnyama igama uKZ. Ipithe.